Sanibonani, igama lami nguNondumiso Ngwakadladla, induna yey'ntombi zaseNtuzuma, ubuhle bentombi enhle eNtuzuma, phansi kwamama uShangi, iy'ntombi eziye zimbize ngoMarozi. Ukuhlala kwey'ntombi kuyinto enhle negqugquzelayo abantwana ukuthi bakhule ngaphansi kweso lonomehlo. Ngaphandle kweso lonomehlo nabo abantwana emakhaya ukukhula bezazi ukuthi njengoba bezigcinile bayafisa ukuthi ngelanga mhlawumbe ke bebonge nasemakhaya, kodwa siye sithi iy'ntombi ukuhlolwa kwazo akungabi ukuthi zihlolela ukuthi zizigcinele ukuba nememulo nemihlonyane ngoba amandla abazali awafani. Kuhle ukuthi umntwana azigcine azi ukuthi uyafisa ukuthi akhule, afunde, abe yinto engcono empilweni, okanye uma engasakwazanga mhlawumbe amandla mayengekho ukufunda azizame ukuzithuthukisa ngokuthile akwenzayo. Iy'ntombi siyazigqugquzela ukuthi aziziphathe kahle noma kukhona abanye mhlawumbe uthola ukuthi kunengcindezi emakhaya la behlala khona or emalokishini, ingcindezi yey'nkulumo, kodwa ngiye ngithi uma uyintombi kuye kufuna ukuthi uzazi iy'miso zakho. Ukholwe futhi ngoba ngaphandle kokukholwa asilutho. Intombi intombi noNkulunkulu, nanokuyithanda nokuhlonipha-ke kukonke-ke ngoba akusizi ukuthi uthi uyintombi uzigcine kodwa futhi inhlonipho ungenayo. Ungafundisekile, ungalaleli. Siyintombi siphuma emakhayeni ahlukene ngaphansi konomehlo bethu. Sibehave ngendlela engafani-ke. Ngeke size siqamba manga sithi uma uyintombi uhlolwa uwenza kangcono konke. Cha, asenzi kangcono sonke. Nathi singabantu abakhona abonayo. Kodwa kuwukuthi njengoba sizintombi sihlolwa kunonomehlo, kuney'nduna namaqikiza. Bonke labo bantu bamele ukuthini ukuthi bafundise abantwana babafake endleleni ngoba vele umntwana wentombazane uma ekhula kokunye kuyenzeka aphume endleleni. Ungayike emhlangeni ngasho ngithi yebo kube buhlungu ukuthi izintombi azikwazanga ukuthi ziye emhlangeni, kodwa isimo siyaphoqa, akekho ongaboni. Umgubho wephasika awuzange uzube khona, kodwa amakholo into ade yenza amanye besebenzisa i-social media ukukhonza, ukushare amavesi nani nani. Ngokunjalo nathi-ke intombi ngiyacabanga ngoba sinawo ama-WhatsApp groups wesishera khona imicimbi esisuke sinayo nani nani. Nakho lokho uma sisuke sikhuluma sakhana kuwona lawo ma-group lawo, ngiyacabanga ukuthi ayikho into ezokwenza ukuthi uphume endleleni ngobani iy'mfundiso zomama bemhlolo yonke le minyaka. Ngeke size uthi awukwazanga uke emhlangeni and then ukuzigcina kwakho sekuzovele kushabalala ngenxa yokuthi nje unyaka nje owodwa uphazamisekile. Le minye iminyaka ibingaphazamisekile, bebehlale besifundisa onomehlo indlela yokuziphatha nokubehave komuntu wesifazane. Ngiyacabanga ukuthi lesi sikhathi lesi esibhekene naso bekuyisikhathi sokuthi sikwazi ukuthi thina iy'ntombi sibuyise lezi mfundiso zonomehlo abahlale besifundisa zona, ney'ntombi ezinye masisuke sakhana ukuthi sibuyise lezi mfundiso, sishere kubuye khona ukuthi ukuzigcina kwami akulele kunomehlo. Lokhu kukhombisa, ngingasho ukuthi mina bekuyisivivinyo ukukhombisa iy'ntombi ukuthi ukuzigcina akulele konomehlo ngoba sikwazile ukuthi sihlale kusukela ngoMarch kuze kube yimanje uSeptember singenjani singakwazanga ukuyohlanganyela kanye nomama. Ngalokho ngithi iy'ntombi ziqhubeke zigcine ziphathe kahle. Umkhosi womhlango usazoba khona, awuphelile ngokuthi akukwazanga ukuya kulo nyaka. Ngiyabonga. Socela uma wethu. Okay.